Sanibonani nonke babukeli. Namuhla sizoxoxa ngejinja, okungukudla okumqoka kakhulu ezinhlelweni zethu zokudla. Ijinja noma ujinja ithandwa kakhulu ngenxa yezinzuzo zayo eziningi kwezempilo. Ngezinsuku zakudala eThina ijinja yayibiza okudlula igolide, okuwuphawu olukhombisa zinga lokubaluleka kwejinja ezimpilweni zabantu ikakhulukazi abaseChina. Kulesi sikhathi, sizobheka ukuthi ijinja ingasiza kanjani emzimbeni wethu, ikakhulukazi ezithinta isikhumba, izinwele, kanye nezinso, bese sikhuluma ngezindlela ezithile zokuyisebenzisa ukuze uthole imiphumela emihle. Izinzuzo zokudla ijinja. Ngizokunikeza izinzuzo eziyisishiyagalolunye zokudla ijinja. Okokuqala, ukunciphisa ubuhlungu. Ijinja inezinhlaka eziphilayo ezizokusiza ukunciphisa ubuhlungu, ikakhulukazi ubuhlungu bekhanda, ubuhlungu besisu, ubuhlungu bomjikelezo wasesikhathini kubantu besimame ngenxa yezingxube ezifana nama-gingerols kanye nama-shangles, okuyiwo alwa nama-prostaglandins, nama-leukotriene, okuyiwo imbangela yokuvuvukala phecelezi i-inflammation emzimbeni kanye nobuhlungu. Okwesibili, ukulawula uhlelo lokugaya ukudla, digestive system. Ijinja isiza ekuthuthukiseni ukusebenza kwesistimu yokugaya ukudla, ikhulisa ukuhamba kokudla emathunjini. Ijinja iyithuluzi elihle lokwelapha imishayo, ikakhulukazi uma uthola isicanucanu noma uma isilungulela. Izingxube ezifana nama-gingerols nama-zingerons atholakala kujinja inezakhiwo eziqeda ukuvuvukala okusohlelweni lokugaya ukudla phecelezi digestive system. Uphinde ube nezingxube ezifana nezingibayini nama-zingeberene okuyiwo alwa nokuguga kwamaseli atholakala esiswini nasezinswini. Konke lokhu kudala ukuthi ukugcola kuphume kalula esiswini ngoba zivula imisipha zikhuthaza ukugeleza kwegazi esiswini. Okwesithathu, ukwandisa ukusebenza kwegazi. Ijinja ithuthukisa ukuhamba kwegazi emzimbeni, okuthuthukisa impilo yenhliziyo ngenxa yezingxube ezikwazi ukuqeda ukuvuvukala, inflammation, kuvuleke izitsha zemithambo yegazi kugweme ukuqubuka kwegazi ukuze igazi ligeleze kahle emzimbeni wonke. Okwesine, ukukhuthaza isikhumba esinempilo ikhulise nezinwele ezibushelelezi. Yenza isikhumba sibe bushelelezi futhi sithambile, ikakhulukazi uma kuhlangene namafutha emvelo athawe ngawo. Ama-paradols, okuyizingxube ezitholakala kujinja zinamandla okulwa amagciwane phecelezi antibacterial and antimicrobial asesikhumbeni kanje nasezinswini. Athoba izinduna bese avikela isikhumba kuma-free radicals, okuwukungcola okudalwa ukugcola okusemoyeni. Ujinja isiza ekuvikeleni izinwele, ikhulisa ukuhamba kwegazi kusuka emisipheni ukuya kwi-scalp. Okwesihlanu, ukuvimbela ukushisa komzimba. Ijinja inezithako ezinikeza ukufudumala komzimba, okusiza uma ungenamandla uma kudlula isikhathi esinzima. Ngabe uyawuthakasela yini lo mqophiswano? Uma ufuna ukuthola eminye imiqophiswano ecishe ifane nalena cingezela usubscribe, ucindezele ibell, ulike, uphawule sizwe umbono wakho. Wake wawusebenzisa na ujinja? Wathola imiphumela enjani? Asizwe ukuphawula kwakho. Asiqhubeke. Okwesithupha, ukunciphisa ubulili besisu. Ujinja unekhono lokwakha indlela yokwelapha izinkinga zesisu, ikakhulukazi uma ubonakala ungathokozeli. Izingxube ezitholakala kwijinja ziyakwazi ukuthuthukisa inqubo yokuguqula ukudla kube amadla ngokushesha. Phecelezi boosts metabolism, ngokuvula imisipha ukudla kukwazi ukudlula kuye kuhlelo lokugaya ukudla ngendlela, positive digestive health. Ukuvuleka kwemithambo yegazi ngokunciphisa ukuvuvukala okusesiswini nakwimthambo yegazi, anti-inflammatory. Ziphinde zandise i-thermogenesis, okuwuhlelo lokushisa ama-calories emzimbeni.
Okwesikhombisa, ukwandisa ukuthobela imikhuhlane. Ijinja inezithako ezivimbela imikhuhlane ebuhlungu, ikwenza ube namandla. Izingxube ezitholakala kujinja zikwazi ukukhuphula izinga lokusebenza kohlelo lokuzivikela komzimba. Ngenxa yezimbulala magciwane phecelezi antibacterial properties ezingakwazi ukumelana nezifo zesifuba nomqala kuvuleke umphimbo. Ziphinde zisuse ukugcola okusegazini okuholela ekuncipheni kwezimpawu zokucinana kwesifuba nokukhwehlela. Okwesishiyagalombili, ukusiza ngomsebenzi wokuqonda, cognitive function. Ucwaningo lochwepheshe base-Skins baphenya ukuthi uginga uyakwazi ukusiza kwizifo eziphathelene nengqondo esifana be-Alzheimer's ne-dementia, eziyimvamisa kubantu asebekhulile ngokweminyaka ngenxa yezingxube ezisiza ukuvuvukala ezifana nama-gingerols nama-shangles ezivula imithambo yegazi ukuze igazi ligeleze kahle lifike nasengqondweni. Asigcizelele ukuthi konke lokhu okubalile akusiyo imibono kadokotela. Uma unezigulo ezidinga ochwepheshe bezempilo, kubalulekile ukuthi uxhumane nabo kuqala. I-antioxidant. Ijinja iyigugu lokuthi inezithako ezivimbela ama-free radicals, okuwukungcola okutholakala emoyeni esihamba kuwona phinde siwuhogele. Ujinja uyakwazi ukusiza lama-free radical ngenxa yezingxube onazo okwandisa impilo yezitho zakho zomzimba kanye nesikhumba. Sesiphetha ijinja iyisitshalo esinamandla, esinezinzuzo eziningi emzimbeni wethu. Yenza kube indlela elula engcono ekuvuseleleni impilo yakho, ikakhulukazi uma ungakwenzi lokho. Ngiyabonga ngokubuka. Ungakhohlwa ukusubscribe, like, ucindezele insimbi ukuze uqhubeke uthole imiqophiswano efana nalena. Uqhubeke uzame lezi zindlela ukuze uthumele izinzuzo zejonya empilweni yakho. Nine nosuku oluhle kanye nompilo ende. Nisale kahle, iyobonana umqophiswano olandelayo.